Ukuthola esikhofeni, ukuthola umqembu, ukuthola kubandukuzo. Shaya isikhofa shaya. Ndiza esemqeni ndiza. Shayina isikhofa shayina. Shayina isikhofa shayina. Sala e-2019 sala. Sala e-2019 sala. Bantwana basekhofeni sekusiye abazalwane, sibonga kakhulu ama-senior bishop, obishop, omengameli, abefundisi, abavangeli, abaleli senior, kube omengamelikazi, obishopikazi, abefundisikazi, nenkanyezi yonke. Umlando uyasiza abazalwane, ngoba sebekhulume kakhulu abazalwane la ukuthi njengoba sibhethe ilezi ngubo esiyiphethe, kuyenzeka ulimi lulishintshe, lushintshe nje ulimi, indoda uyithembile uyizwe sikhuluma ulimi ongaqondi kahle ukuthi ithini manje. Ngifisa abazalwane ukuthi lana ngisho ukuthi akwesihlolisa ama-KZN. Kubalulekile ukuthi sixolise ngempela, sizwile iy'khalo zenu ze-list ebiyenziwe kulo nyaka, ike yaba ney'nkonzo amaviki elandelayo. Engathi i-list igaywa kwaba nephutha lokuthi sinayinaki, kanti futhi-ke ingcindezi abasuke bebenayo onobhala bethu ileyo ukuthi abantu bemndeni basuke bewadinga lama-date lawa okuyibona ashicilelwa abazalwane. Sike sashaya kakhulu, saye sagcina sahlehlisa inkonzo okwafuna sibe nawo yekwanda, okwaba yiphutha kakhulu bazalwane. Sigcine sihlekisa inkonzo kanjalo, abazalwane bonke ababeyilangazelele. Namhlanje-ke bazalwane-ke sizoyivala la e-KZN ngenkonzo yakwaBishop uNgcobo. Uba ngithi kubalulekile bazalwane ukuthi kuba khona esikulalelako nje kancane kulo 1 minute nje eninawo. Ngiyafisa ukusho kubili okuthathu ukuthi la esifike khona iyaba khona imibuzo ukuthi sifike kanjani. Awuzange kwaze kwaba lula-ke abazalwane ukuthi sifike la esikhona njengamanje. Ngikhumbula ngo-2018 uma sihlezi lapha amasilo ugogo uyangithululela konke okuyizifiso zakhe afisa ukuthi ethi elala emhlabeni kube sekwenzekile. Okokuqala ugogo wayekhala ngakho, wayefisa ukuthi ethi elala ibe indodana yakhe isingenile ecathulweni zikaMkhulu. Wabiza ukuthi sibiza abaholi laba esinabo eBridge bazalwane, obaMahlase, obaMhlongo, bonke abazalwane ukuthi siyixoxe le ndaba bazalwane.
sayixoxa bonke abaholi babekhona baseGalile sayivumela yayisithi into abasibhale incwadi sibhale eHayizeketi sase sithumba umyolo yethu ukuthi wena mholi ngokuwena uhamba phambili wena uzosayina lencwadi iye kwiHayizeketi senze ugogo ethelana ngampela kwenzekile lokho ngakusahlala emthunzini yakajikeleza incwadi umholi engafuni ukuyisayina ngaze ngadrayiva ngisuka le emthunzini ngaze ngohlala naye phansi ngathi sivumelele emhlanganweni mholi ukuthi wena uzosayina incwadi inkinga manje wagcina eyisayinile incwadi yahamba yaya kwiHayizeketi ifiso zikagogo-ke bazalwane ugogo wayefisa ukuthi bonke abaholi abangabafundisi abahola ama-sub-branch bambathiswe ngoba ithi into yomthetho waseGovini namhlanje bazalwane sizoxolisa kwiHayizeketi ukuthi sinobaba uMhlomo kuyena sizogcina ngayo eGalile ukumbathisa esewubenabele kanti into ithi eGovini umuntu kufuneka angene engubeni yobungameli eqale engubeni yobufundisi kufuneka aqale ambathe ingubo yobufundisi ngaphambi kokuba ambathe ubungameli so sizogcina njengoba uMhlomo ukuthi simbathise esewubenabele so-ke bazalwane-ke uba uNgcobo sihlale phansi nabaholi babukela ukuthi akasithathe isikhundla sobungameli asondele lapha kuBishop abaningi babekhala bethi hayi ujabule kanjani kanti abazi ukuthi izinto kufuneka sizenze ngestrategy bazalwane ngoba bazalwane sithwale kanzima uthwalele kanzima ngamanye amagama ithi into-ke labaholi lababonke baseGalile kubalulekile ukuthi ngelinye ilanga noma ubaba uTrustee kuba ngomlando kufuneka sihlale phansi nabo bonke abaholi baseGalile ibandla elithele balizika bahamba nomndeni wakwaNgcobo umndeni wakwaNgcobo bazalwane ngifisa ukusho lokhu ngoba ngiyasho ukuthi umlando funeka siwukhulume abazalwane babefuna ukuwudimba phansi umndeni wakwaNgcobo ukuthi kwaNgcobo ungamsali ibandla Ngcobo kodwa abaholi abesinabo bahamba eqinisweni ukuthi ngeke sinyakaze kwaNgcobo ngeke futhi sinyakaze emndenini wakwaSibiya kuze kube namhlanje ngoba bekhona ngifisa uTrustee isala kancane ngama-overseer sino-overseer bazalwane nami overseer wethu isikhundla sika-overseer bazalwane nasikhuluma iqiniso siyaqala ukuba khona isikhundla sika-overseer ngo-2015 kunamaholi abamiswa sisemnambeni kwathiwa uVA wathi uyabahlonipha ngokuthi laba ama-senior bishop hayi ukuthi banikezwa ibandla bayahlonishwa ukuthi bathathe isikhundla sokuba ama-senior bishop hayi lento nihambe nizwa ngaphandle umuntu ehambe ethi wanikezwa ibandla amanga alihlaza lawo usho mina-ke namhlanje usihlalo seKZN wahlonishwa ngesikhundla sobu-senior bishop hayi ukunikezwa ibandla laseGovini ezinqeni ibandla laseGovini libhilonga kwaSibiya uma-ke gogo wethu unikezwa isikhundla sobu-overseer awunikezwa ibandla uhlonishwa ngesikhundla sobu-overseer kusho ukuthi ibandla libonile ukuthi ugogo uvilakazi eSwatini akanikezwa isikhundla sobu-overseer ngamanye amagama iyadinga ukuthi ezinye izinto siyiqondise abazalwane ngoba thina besathi sizalwa salibhunya nje iqiniso ngoba kuthiwa indoda emile la yake yashayela indoda yathi masikhulume iqiniso yathi lo mfana kathi ngayekafika ekhaya wathi mina ekhaya ngiyofika-ke mina akusatshiswa ngiyofika ekhaya impela sekuthiwa ngeke sifike ekhaya ngamanye amagama-ke abazalwane kubalulekile ukuthi lithi iBhayibheli bonke abantu abanezindlebe zokuzwa ukhuluma uNehemiya 8 uthi bonke abantu abanezindlebe zokuzwa nomqondo wokulalela kumelelekile ukuthi balalele umthetho bonke abantu bafisa ukulalela umthetho uma umpristi uEzra ezofundela abantu umthetho
kwakukhona besifazane, kukhona nabesilisa, kukhona nabancane bengasesangweni bazolalela umthetho. Uma umpristi kabazalwane ngeke vele siyothatha noma ubani kuthiwa uzoba umpristi. Umpristi afuneka aphambanise ulimi. Umpristi umuntu ofuneka aqondise ulimi ukuthi nayikhulume ngo-1999 ukuthi ngo-2030 ayikhulume njengoba isenjalo. Namhlanje sinabantu-ke ababengeke baze bamthola ubupristi ngoba kusasa ukhuluma omunye, ngelinye ilanga ukhuluma omunye, ngelinye ilanga umpristi kaJobe yokuzombatha sikunikeza amandla wokuthi wena funeka uthembe uhlala ogcobeni lukaMkhulu ngoba nje ukubona onke ama-region ekhona nje uhamba usewugcobo lukaMkhulu ugcobo. Uyakhumbula mhlala egcotshwa ngo-2014 nobabili nobhishophi kwajuluka amadoda abuza ukuthi liphofozwe yini u-Ashel Gcoba nabaSisonke. So bazalwane anqamule noma isikhathi sesihambile umthetho kodwa ngelinye ilanga siyowusho nje wonke umthetho ukuthi umi kanjani kwenzela ukuthi uma uphuma ngaphandle ulalela umuntu ekhuluma umqondise wena ukuthi hayi ngathi unephutha into ithi iqiniso likhulunywe yini. Namhlanje la simile eqinisweni zonke sikhuluma ngeqiniso kodwa abantu bafuna nje siphaphanise iqiniso ngoba kufika sijabulise bona. Cha bazalwane sizokwenzela kanjani? Uma sikhuluma iqiniso sisuke siqondise iqiniso ukuthi kubandana i-conflict ebandleni ibandla kufuneka liflowe kahle sizwana sonke. Lana-ke bazalwane siyakhumbula ukuthi enkonzweni yekwata kwinkonzo yekwata kunogogo abayebexoshe kunemenayiti ngoba idrink sibukile-ke nekomiti le-region ukuthi ngonyaka ophelele ikwata sibanga nalo ngakulo nyaka ikwata sibanga nalo kwasekubuye kodwa besigwaqazise kwenzela sibanikeze udrinki bawuthole udrinki wabo ungakusobhisi la ukhona ugogo wethu uThotho, kube ugogo wethu uNdlovu eGalile, kube ugogo wethu uGoso Masco nalo imvelo zabo babuntulu bedlulise bathela ukuthi bathola udrink wabo ngoba bathathu kuphela bazalwane. Lana-ke bazalwane siqhubane manje usiko lolo engilushilo ukuthi ugogo wethu uNdlovu wayekade ethe omama abashiye abayeni babo beyabefundisikazi noma ewubhishopikazi umuntu engazange abhali. Ugogo wayesewuqalile lo msebenzi wokuthi abahloniphe ngey'ngubo zobukhosi basey'nkundleni. Ngamanye amagama njengoba saqala emandeni sahlonipha omama sabahlonipha ababefundisikazi. Ngeke bazalwane siphambanise iqiniso ukuthi ngoba ngikuthandile umama ungekho emfundikazi ungaye emfundisikazi funeka umbathe ibhulankulu. Sikhuluma ngabafundisikazi obhishopikazi abangazange baze bayithatha ingubo obaba babo besaphila. Lo msebenzi siyawuqhubana bazalwane ukhona njengamanje sizowenza futhi namhlanje nama-senior bishop ukuthi bayithathe iy'ngubo omama abashiya abayeni babo beyabefundisikazi. Noma-ke bazalwane sicela siqede ngesikhathi esisodwa sizoshaya kancane kancane ngoba siqhuba iphupho likagogo. Sizocela-ke bazalwane singene emsebenzini sihloniphe onke ama-senior bishop ukuthi ehle eze lapha sizoqalisa umsebenzi wokumphathisa bazalwane indodana kaMkhulu uMkhulu siyazi bayihlolisha kakhulu ebandleni laseYehovah. Kubalulekile ukuthi konke sikwenze ngenhlonipho. Ama-senior bishop akasondele bazalwane ezokwenza umsebenzi wawo kodwa ngaphambi kokuba benze umsebenzi sizokuxoxa nje bela abazalwane bayavuselela umshado wabo bazobusisa amaringi babeqeda ukubusa amaringi bese bengena-ke ekubambathiseni nje icathulo nje ziyakudlula.
Awu mntana mkhulu. Ukhona usina wethu umtshali KZN. Ukhona usina wethu Khonto Gauteng Province. Ukhona usina wethu umnisi kwelaKangwane kwelaMaswati. Osiyami bazogcina lo msebenzi ngokuhlonipha umkhulu nogogo bathi bayasondela bonke lana ekutheni ukuthi bazokwenza umsebenzi. Sesibusisa amarenge ngoba yesilungu kuthiwa i-anniversary. Abakhekhe baningi. Abona mata nomusa kuNkulunkulu wethu akusiza Thixo asengasenzwe manje. Ubuholi bonke egameni esengasenzwe mfana mama wethu mama Ashi Abamusina Lwana Kalevi Amuthelezi ubuholi bonke bazalwane ngenxa yesikhathi sengizoba mfushane. Haleluya. Kodwa nje bengathanda ukubeka bengabeli wethu bengabelikazi ukuthi njengoba ngingena kulesi sigaba sebeshilo ukuthi asifanani bonke ekufanele ukuthi nikubheke ngelinye ilanga engakhuluma ngesihloko esasithi i-rice nemifino. Lezi zinto zombili ziyayihambisana kodwa kunezinto esizenzayo ezihlukile. I-rice ufaka ikomishi embili kodwa inkinga ikhukhumale igcwala ibhodo. Haleluya. Kodwa inkinga imifino uyifaka impela igcwale uzubeka i-ayini kodwa manje yezumlilo yenza nje umlilo yehla kodwa i-rice lezumlilo iyakhuphuka. Sinohlobo lwabantu bathobele esikhundleni ukuthi abantu bomlilo ehle ubantu umlilo qede besiyakhuphuka abona ngathi abanye abantu abasebenzi. Kukhona lento ke ekhona mamncoko uma ubaba ngizoba specific la likhosisa khona eGalilee House uzothola ukuthi abazalwane ungathi bamthanda kakhulu baba. Uma bemthanda bheka i-percentage. Uma i-percentage yakhe ithi 80% enza sure ukuthi ufaka 5 ithi 85. Ikakhulukazi bomama bathi nje asifuni ukuzwa lutho ngomama wethu. Nabazalwane abawo-case phakathi esontweni obona ukuthi ngilapha uyaphela u-2 to 3 days bengadlile. Lokho kubizwa ukuthi ngelinye ilanga makwenzeka kufika umuntu kaNkulunkulu eza nama-full parcel ezokunika ethi nika abazalwane ubazi abantu ozoqala ngabo ukuthi baphi. Kuyingozi uthola ukuthi umholi uhlobo lomholi olufuna ukunikelelwa kodwa yena akakwazi ukunikela. Ukuphela ubheka
izinto okubizwa ukuthi uyibuke ngingale laba beyibiza ngesilungu ukuthi uyi-overlook obonayo ukuthi le ayizokwehlisa futhi ayizokunyusa bese kuba khona ezinye izinto ezizobiza ukuthi uyibuke ubone ukuthi udinga ukuyilungisa uke wathi-ke umbhalo weBhayibheli iqiniso liyakumkhulula libe ngabakhululekile impela kuzofanele niphathe abantwana ngokweqiniso noma kuzwakala kambi noma kuzwakala solokho bakuyiqiniso iqiniso liyakwazi ukuhamba indaweni liqashile kodwa manje livumbuka liyiqiniso kodwa amanga yakwazi ukuhamba indaweni kodwa ane-expiring date uma wenze iqiniso ebandleni bakhona abantu abazokuthanda kodwa noma sebefonelana oyedwa uzosho athi kodwa ubisitshela iqiniso thenga iqiniso ungathengisi ngiyengezwa bekhuluma nje kwakhuluma ngokuthethelela yabona kulungile ukuthethelela kodwa ukwathi umbhalo weBhayibheli omncane akamhloniphi omdala kanti nomdala futhi angakhohlwa ukuhlonipha omncane ningenzi into kunabaholi nezizinto ezironga amaboni nithi amen ukuthi ayalibhatha into zofuna ukuthi kubonakala ukuthi ngabantwana futhi ngiphethe abantwana bakaNkulunkulu nihambe ngiyathole ukwathi ubishop wethu Ngcobo lokhu kungenxa yabazali benu hambani-ke ngokwey'nyathelo zabo kodwa nazi ukuthi ngeke kusafana ngoba bazovele bathi akusafana kuqala wake watsho njalo umholi wethu osendukulala u-Archbishop uVASP ukuthi njengoba sekubekiwe sekuwu-Arch kukhona bazothenga akathi njengoba bakhe nakunini bakhona okuzoba njalo abangase bakhulume kanjalo kodwa nje okwenu ukuthi njengoba niphambi kwabo ibali phambi kwabo ngokuthembeka nibe phambi kwabo ngokubathanda ningabi uhlobo lwabantu elizokhetha abantu kukhona nibathandayo noma kukhona abantu abangani benu bathandeni bonke ngokufana ukuze kube kuhle endleleni yenu amen akabona sizolanga ma-efosele impethe uyasodla asiyigcine
ubukhona bethu emhlabeni kuyinjongo yakhe. Ngakho-ke ngimi phambi kwenu ukuba ngifundise umzalwane ophambi kwami manje. Ngiyathanda uma ewamukela nomsebenzi abe isibonelo kuJehova nasebandleni lonke. Mengameli uNgcobo, ngiyakubuza phambi kaJehova nefu lawofakazi elinghaqileyo namhlanje ngithi, uyawamukela noma uyawenqaba yini umsebenzi wokuba umengameli ebandleni le-Ethiopian Baptist Church in Zion elaziwa ngokuthi isikhobe eziningi na? Uzohlonipha ubuholi bonke, uhambe ngokomgomo nangomthetho-sisekelo ye-Ethiopian Baptist Church in Zion zikhathi zonke. Uzakwenza konke okusemandleni akho ukuba umbono ube ngophumelelayo futhi uthembeke kuye uJehova zikhathi zonke, azimiseleyo ezwini lakhe ziphendulele ithuba libelayo. Ngiyawamukela umsebenzi enginikwa wona phambi kukaJehova nebandla lonke elikhona elingufakazi. Ngiyathembisa ukumesaba uJehova, ukumlalela nokugcina zonke izimiso ekusheni nasekubini. Ngizimisele ukulisebenzela ibandla ngobuqotho nokugcina imithetho yonke emisiweyo. Ngihambe ngokwevishini yebandla zikhathi zonke, noma kukuhle noma kukubi, ukusiza uJehova. Ngiyaholwa uNkulunkulu uyise unamandla onke, umdali wezulu nomhlaba, nakuJesu Kristu indodana yakhe ezelwe yodwa, iNkosi yethu, owamithwa umoya ongcwele, wazalwa yintombi uMariya, wahlupheka phansi kuka-Pontius Pilato, wabethelwa esiphambanweni, wafa, wambekwa, wahlela eHadesi. Ngosuku lwesithathu wabuye wavuka kwabafileyo, wenyukela ezulwini, uhlezi ngakwesokunene sikaNkulunkulu uyise uSomandla. Weza evela khona ukwahlulela abahleziyo nabafileyo. Ngiyawukholwa umoya ongcwele nakwibandla lonke elingcwele lomhlaba wonke, nakubudlelwane babangcwele, nokuthethelela kwezono, nokuvuka komzimba ekufeni, nokuphila okuphakade. Amen. Mpeni isandla bazalwane. Asiye Mengameli uNgcobo, umi phambi kaJehova nebandla umyeni wakho odinga ubuholi. Namhlanje ngiyakubuza ukuthi uzakuba umsizi womyeni wakho ebuhleni bonke bakho, ngothanda bonke abazalwane ungakhethi, umkhulekele isikhathi zonke, ugweme ukuba ngozigaxa ezindabeni zabanye abantu, ukubele ukuba isibonelo esihle ebandleni le-Ethiopian Baptist Church elaziwa ngokuthi isikhobe ezinqini, nakwamanye amabandla nasemphakathini wonkana ithuba labo. Ngiyethembisa ukuthi ngizokubeka ukungamjilwazi uJehova nebandla kanye nomyeni wami kuzimo zonke engizohlangabezana nazo ngokusiza uJehova. Ngiyakholwa kuNkulunkulu uyise onamandla wonke, umdali wezulu nomhlaba, nakuJesu Kristu indodana yakhe ezelwe yodwa, iNkosi yethu, owamithwa ngomoya ongcwele, wazalwa yintombi uMariya, wahlupheka phansi kukaPontius Pilato, wabethelwa esiphambanweni, wafa, wambekwa, wehlela eHadesi. Ngosuku lwesithathu wabuye wavuka kwabafileyo, wenyukela ezulwini, uhlezi ngakwesokunene sikaNkulunkulu uyise uSomandla. Weza evela khona ukwahlulela abahleziyo nabafileyo.
ngiyakholwa kumoya oyingcwele nakwibandla elingcwele lomhlaba wonke nakubudlelwane babangcwele nokuthetheleka kwezono nokuvuka komzimba ekufeni nokuphila okuphakathi. Amen. Izandla bazali. Sesiyabona icala lokuqala bethu basifundele iy'nqubo zobukhosi zisondele. Behle abaholi. Abomama abese. Siyakufunda uGenesis 41 sizoqala kuverse 37. Isihloko ukuphakanyiswa kukaJosefa. Number 37. Lelizwi labalihle emehlweni kaFaro nasemehlweni ezinceku zakhe zonke. Wayesethi uFaro ezincekwini zakhe, singamthola yini umuntu onjalo onomoya kaNkulunkulu na? Wathi uFaro kuJosefa, njengokuba uNkulunkulu ekwazisile wena konke lokhu, akapho oqaphelayo ohlakaniphileyo njengawe. Wena uzakuba phezu kwendlu yami, ngezwi lakho bayakukuhlelwa bonke abantu bami esihlalweni sobukhosi. Kuphela ngiyakuba mkhulu kunawe. Wathi uFaro kuJosefa, bheka sengikubeke phezulu kwezwe lonke laseGibhithe. Asifundeni uIsaya 22. Ngizoqala evesini lika 22. Ngiyakubeka isihluthulelo sendlu kaDavide ehlombe lakhe. Uyakuvula kungavali muntu, avale kungavuli muntu. Ngiyakumbethelisa okwesipikili endaweni eqinileyo, abe yisihlalo sobukhosi esikhazimulayo endlini kayise. Bayakuphakanyelwa phezu kwakhe lonke udumo lwendlu kayise, inzalo nabantwana zonke, izitsha ezincane, imicengezi nezinkamba. Haleluya. Akalobona manje. Akalobona manje. Asilokhuze akamshayela bazana. Sofunda incwadi yokugcina.
bashaya thina manje bese siyabaqhubisa. Asifundeni bazalwane ngokuka Luka 24 ngiqala evesini la 50. Wabahola baze bafika ngaseBethaniya. Waphakamisa izandla zakhe wababusisa. Kwathi esababusisa wahlukana nabo wenyuselwa ezulwini. Bakhuleka kuye baphindela eJerusalema benokuthokoza okukhulu. Babe khona ethempelini njalo bemdumisa uNkulunkulu. Shayiko. Ngala bese iyalunga ke wethu. Siyabonga. Usakosi amakosi naba bantwana. Vula. Ngiyaqala.
njengokuba sinethuba asenze okuhle kubo bonke kepha ikakhulukazi kwabendlu yokukholwa. Siyacela kwiLakangwane besondele kanye neBotswana. Sicela uReverend Baba wethu uNtuli eMasiptoti no ubaba wethu uBhengu yibo abasivalela umnikelo namhlanje bazalwane. Sihlini itafula abaholi. Ningiphe izitsha zokunikela bazalwane zimbili zimbili emva kwabo iyalunga iGauteng yonke kanye neMpumalanga. Then emva kwabo ke bese iyalunga iGalile yonke. Zimbili nje bazalwane sisheshe sihlukane awelilodwa nje athi ukuthi sizobe R1,000 ulwandle lwezikhova eziningi eSwaziland. R1,000. Bazalwane sicela omama behlele bazalwane. Angabhethelwa kuphela.
Roberto, I'm 1,000, they want 1,000.
esibalulekile esithinta iregion yeSwaziland yonke. Kulesonto esiyakulo kunomshado umfowethu uSiphumuzo Dlamini. Umshado oseSwazini kwisonto elizayo bathandekayo bamfowethu uSiphumuzo Dlamini. Botswana 3,490. 3,490.
bazalwane egameni yeMpumalanga eGauteng yonke bona sifuna ukuthi kuze noma umsebenzi omuhle phathekanyone kahle ifana newathi umawoli wabasefiso kwana siphambanisi izwe sengathi ngahamba kahle endleleni ngaloko-ke nathi siyiGauteng yonke neMpumalanga sithi umsebenzi omuhle. Sisathola 1,000 nalo lelitwenziwa indlu kaJehova.
1,820. Isihoke, envelope, 1,000 rand, indlu kaJehova. Amatholi, Gauteng, 1,820. 2,820.
95,000 liyinhle ngizokubuyisa khona. Kube kanti abami siya 5,000 asiya khona. Hey, Fundis, we are up for Fundis. Okwamanje 4,065. Gauteng Sondelana kuthiwa ngakafiki 5,000. Ingoma yokugcina abantu abami siyakufayela. Usele nje 35 rand, only 35 rand, uhlala ne 5,000 rand. 135 rand, 135 rand, ushoka nje 135 rand, 135
rand. Isiyonke 5,185 rand. Gauteng enkulu siyabonga. Gauteng siyabonga. Isiyonke 5,185 rand kuhlangene nesipho sika 300 rand. ICorolla sicela umsindo bazalwane. Isiphe 5,185 rand. Lapho besemhlabeni nesipho. Igalile yonke yesi stage. Igalile yonke. Thina abanye bazalwane sifisa umsindo. Wasenazareta